engazwayo ngizwe ungizwe ethi hey Shukuba nanavu oh Shukuba ayibo Shukuba ayibo Shukuba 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 sanibona nonke kwiMPUCUZEKO bafowethu enikwenze kuthina akuncane ukuthi nisuke nithele imali zenu nonke nishiye yonke into ebenzoyenza kodwa nithi nizobuka amaciko enu enwathandayo ikakhulukazi-ke mina-ke nje-ke Nkosi yami sengikhulumela isingami nje-ke engiwenziwe uBlue Nation angikwazi bakwethu angazi noma ey'khanyawo la zenhlanhla nazo ubuke nje nizongixolela bafowethu eniphethe uhlelo ngiyazi ukuthi kuney'ngoma kunesikalo sey'ngoma ey'kaliwe ngiyacela nje bafowethu ukuthi ngelinye ilanga hayi namhlanje nibuye phela nibheke ukuthi umuntu ufike nabantu abangaki Ngiyaxolisa impela kakhulu ukuthi sengafika ney'nkumbi zabantu zifike ziwengama umcimbi bese kuthiwa ngidlala ingoma embili ngilingane nomuntu ofike nabantu ababili hayi asedlule lapho okwesibili bese ngishaya ingoma ngoba iyona ngiyizele ngizonijabulisa okunye mhlawumbe abaningi bayaxakeka la ukuthi hawu le ndoda iyadlala eli namhlanje kanti nasazi ukuthi ivale umcimbi bafowethu asikhulumeni iqiniso nje asikhulumeni iqiniso i-competition imnandi ngokuthi uwine uhlulwe uwine uhlulwe uma ngabe lokhu sokuwina thina bafowethu nathi akusenamsoco ukuvala umcimbi sesithi asibadedele nabo bethome Okay. Vele ubethiwa nguvalile bengizovona ngakhuluma nangapho ngisho ko Facebook angithi. Kodwa mangavala omunye uzozwa awu mambane we ba we. Zikhona ithudla la. Isithudla. Zikhona ithudla. Isithudla. Ilanda ikhona Duza Anvuma ngani bo Anekho Wabafowethu kade khona umncintiswano la wabafowethu laba abasebasha ukuthi beqhudelane Khuzani uyinxusa la leyo campaign kunengoma la ngiyenzile ethi kubalekile ukuthi uhambe uyosoka ngithi ke mangifika emcimbini onabantu abangaka ngithi kuyithinta kancane ukuze bafowethu ngoba nibangaka finance eziningi akasivikele ey'feni le ngoma isho kanje
bafowethu uthando lwa Nation
Ngana nje woqala sishayela ihlombo khuba ulive awushawa live yezwa yena tata sishaya sonke nje ihlombo mfowethu ubuka wenzeka stage usenzeka yeah wow nazo bese siphinda futhi sisho ukuthi njengoba ke imphucuzeko ithatha isinqumo sokuba kulonyaka ka2018 uhlonishwe ibhovu likaDikadika njengamanje ke ukhuba usezoshayeka ingoma yebhovu likaDikadika umuntu ekhathele ukuyo thangibele mbelenda kaProfessor Mangulini nama ukubhlama zendlulile yena tata awejalo mfowethu akuzema lapho emfizweni ubazo uwe ngoba wena ikhipha amaphutshane amafuthi unokhoza elala share injalo indaba mfowethu shayo nalo manje aya simnike ngizwe ishayeke mfowethu Ngiyabonga kakhulu bafowethu nami ngoba bathi umculo uqala avalelise bese shaya ingoma bese hamba ngoba ngeke ngisavalelisa ngizobe vele ngiphume ngishona ngale bafowethu ngiyabonga kakhulu ngiyathemba ukuthi nonke noma senihamba senibuyele emakhaya nizohamba niphephile ngiyacela bafowethu ningaphatheki kabi uma nibona umcimbi engawuvalanga ngisho indidane yayingawuvali njalo umcimbi yayikithi nje ayike sibayeke mfana kuloko yabo so ngiyethemba kunememezelo nje ezincane kunememezelo ezintathu engizozisho kunememezelo nje ezintathu engizozisho bese sishaya ingoma esokuqala abelungu baseGoli bayaxika imshini yabo bathi sebengcwane kuma yini ama YouTube bathi uyathandwa lo muntu bavele bathi okokuqala nqa umculi la eSouth Africa uzoba ne-app efonini yakho uzothi nje mawuthi uyalapha efonini yakho kuma download khona WhatsApp no Facebook uzovela ubone Khuzani app okwesibili liyavuthwa ibhodo liyaphekwa liyathulula lokuyohlasela le yandoda okuthiwa uMoses yakamabheda ayisazi kahle sizikhombisa ukuthi singobani okwesithathu incwadi ekhuluma ngomlando kaKhuzani iyeza futhi maduze okwesine ini niyoxolo